Ikubingelele embukweni indabeni 1KZNTV osifundele uThabani Maphumulo ake sibheke lezo indaba ezithe ezihamba phambili osokwini lanamuhla. Usuphile ngokuquba komakhelwane waseDukuduku. Uyazwela umkhizo ejazini kwekahulumeni bakhala ngomqasho bakhiyela njengeziboshwa. Sikwamukele embukele indabeni 1KZNTV. Umndeni wakwaNgobese eDukuduku ngaphansi komasipala Emtubatuba enyakatho nekamthaniya usuphila ngokuquba komakhelwane njoba wesaba kwenziwa isilo sengubo kulandela ukubulawa kwelungu lawo. Ulondo weNgobese uthi sebehamba bethuka Izanya emuva ukuthi kwabulawa umfowabo Sibonelo Ngobese ngoNdasa emva kwengxabano abanayo nomngani wakhe. Lona wesifazane uthi okubuhlungu ukuthi umsolo usacanasa ngaphandle ingakho ezizwa engaphephile. Lona wesifazane uphila ngokuquba komakhelwane ngenxa yokwesabela impilo yakhe. Lokhu kuza ngemuva kokuthi kwabula umfowabo Sibonelo Ngobese ngesihluku ngoNdasa kulonyaka owashaya ngumngani wakhe ababebanganayo ufish esitolo. Baxabana base bemshaya ngenduku yegalofu ekhanda nokwaholela ekuthena agcine ngokushona. Ngokuzwa kwami ngomfowethu kuze ashawe esitolo kuthiwa kwabangiwa ufish. Makubangiwa ufish waphuthuma kumbulali wayocinga induku yegalofu ngoba kwakunengozi nje yayisuka la enye yayila ikhanda la ingozi le nje ke ngoba phela ngaya ngisho emakhazeni ngayombona umfowethu ukuthi umfowethu athi ulimele kanje ngoba phela kwenza lesigame ngangisayoyidayisela namokobhanyanyana le kwaNongoma. Ngathi mangizwa ngezwe abantu bathi umfowenu akasekho lapha endlini useshonile. Useshonile abantu sebegcweleke la ekhaya. Ngasangani ukuthi ngizokwenza njani. Ngavuka ekuseni ngagijima ngaye emaphoyiseni angampela emaphoyiseni bangitshena ukuthi usehambile usayeleka dokotela le labo dokotela ba-check idumbu vela akasekho. Ngathi kodwa uNkulunkulu wami into engizoyenza njani ngoba la ekhaya uhambe ngenapasi ubeyibambela idokolo la kuze sithole silale edlile. Uthi akanabani usesele yedwa kanti akekho umuntu omazisayo ukuthi kuqhubekalani ngecala. Uthi amaphoyisa akaze azixake ngokuthi axhumane naye amtshele ngokwenzakalayo ngecala. Uthi into ayifisayo ukuthi athole ubulungiswa umuntu owabulala umfowabo aboshwe njengoba esacanasa ngaphandle. Uthi lokho kumenza ahlale ngokwesaba ngoba akazi ukuthi kwenzakalani futhi kuzokwenzakalani kuyena njengoba emazi umuntu owabulala umfowabo behlala naye futhi endaweni. Ekhaya sinabani bese kuyimi uye ehlala lapha ekhaya. Amaphoyisa nje sisishuthi ngoba ngisho nje ukuthi lo muzi udelelekile ngoba bayangibona ukuthi ngihleli ngedwa ngumuntu esifazane njengoba begijima nje shuthi ngabe abakuphi laba abantu asebethengiwe bafuna khona uqeda ukufakaza ukuthi vele kungabi bikho umuntu osukumela leli icala. Into engifisa phela bengifisa ukuthi umntasa engabulawi so okwenja yinja ebulawa kanje. Ethi into amaphoyisa semntubatuba ngalolu daba ukhulumela amaphoyisa uKapteni Justice Hlabisa usiqinisekisile isigameko waveza ukuthi likhona icala lokubulalela avulwe emaphoyiseni ubese enxusa umphakathi ukuthi wasize ukuthungatha umbulali njengoba esagcwele amathafa. Ezindabeni ze1KZNTV kubi kuzamando sicele ngisemtubatuba. Bakhala ngokwentuleka kwenkece kweminyango yabo ngqongqosho bakahulumeni wesifundazwe KwaZulu-Natal njoba bethi ayanele ukubhekana nomthamo owengezwe izikhukhula. Labo ngqongqosho bathi bazoqhubeka nezinye izinhlelo abebenazo zeminyango yabo yize kunenhlekelele. Bathi uhulumeni kazwelonke ubungakayengezi imali njengoba kwakumenyezelwe. Bakusho lokhu ngesikhathi bethule izabelo mali zonyaka 2022-2023 eshamthetho sesifundazwe eMgungundlovu. Njengoba eminyango yehulumeni wesifundazwe KwaZulu-Natal isaqhubeka nokwethula izabelo mali zonyaka u2022 kuya ku2023, inhlekelele edalwe izikhukhula isalokhu ihamba phambili ngokudinga imali. Kunezikole ezintsha besizoqala ukuzakha sekufuna sizimise manje. Kunezinye besizofaka ubuchwepheshe obusezingeni ephezulu sesireducile inamba yazo manje ukuze sithathe le mali
sihambe siyolungisa lezi ezinye izikole. So kuningi ukuphazamiseka okudalwe ukulimala kwezikole ngenxa yama floods nanokuthi ke asikayitholi imali asazi nokuthi sizothola malini siyoyithola nini yokulungisa lezi izikole. Kusenezinye vele izikole ezilimalile kule minyaka edlule esingakayitholi imali yazo yanele ukuthi sizilungise. Ngakwezolimo mkhulu umthamo ukusuka kumonakalo wesichotho sangozibandlela kuza kulowo odalwe izikhukhula zakamumva. Mukhulu kakhulu umthamo esibhekene nayo ngoba uma singasho nje ukuthi ama farmers athintekile directly nje ala ko 60 bona nje. Bese kuthene ama hectare ageziwe imvula maningi kakhulu ala ko 2500 hectares ogezwe imvula nje. Bese kuba khona izinkomo ezilahlekile nezimbuzi nezinkukhu umthamo wakho ula ko 30,000. So kusho ukuthi ke imali ezodinga ukuthi silekelele ngoba esoqala silekelele ngakho ukuthi nje laba impilo into okudla kawugezwe imvula ngoba umhlabathi wakho uthintekile siyowuvuselela umhlabathi ube sesimeni sokuthi bangaphinde batshale bese sibasiza ngokubaxhasa ke ngeimbewu ngoba omunye umsebenzi esiwenzayo. Umnyango wezenhlalakahle uthi kushaye kwazwela ephaketheni lawo. Kumanje sinento ethi we should move kancane from welfare esithi ama handouts sithi kwanciphisa simove senze abantu babe nama programs abakwazi ukuzenzela wona. So ke ibudget yethu kakhulu nangona ngonyaka odlule bese nebudget e3.6 billion namhlanje sine 3.1 i-affected ibudget yethu ngendlela enkulu kakhulu esibonayo ukuthi sizongakhoni ukuzenza ezinye izinto. Lemnyango isalinde isengezwe sivela kuHulumeni wezolonke njengoba iKwaZulu-Natal yahlonzwa njengenhlekelele kazwelonke. Ngu-Ayanda Dube wezindaba ze1KZNTV ngibika ngisemgungundlovu. Ziduba umsebenzi zangenela isiteleki isisebenza inkampani ekhiqizela izitolo ezinkulu imbheda iBravo Group Sleep Products esendaweni eseKenlands eVerulam KwaZulu-Natal njengoba bekhala ngesandla sensimbi abaphethwe ngaso kanye nokusetshenziswa ngaphansi kwezimo ezibucayi. Omunye walezi zisebenzi uThokozani Dlamini uthe kubuhlungu kakhulu bazithola bekhiyelwa kuhle kweziboshwa uma beqhubha umsebenzi wabo nokwenza basabele impilo yabo uma kungase kuqhubeke umlilo kule ndawo. Laba basebenzi babeke phansi amathuluzi okusukela ngeviki eledlule. Njengoba silapha mbukelisi sendaweni yaseVerulam eKenlands kwesinye ke seyindawo ke ekhiqiza imbhede ifactory iBravo Group Sleep Products lapho ke abasebenzi bakhona bekhala ke ngokungaphatheki kahle abaphathi bakhona. Sikhulumisana ke nomunye wabo njengoba ke mbukela usibona isimo esithe safika sabhekana naso ukuthi ke asikwazi ukuthi sikhulumisane nabo ngokukhululeka njengoba ke bevalelwe ngaphakathi bengavumeli ukuthi baphume bakhulumisane nathi. Mhlawumbe ukuzwa kabanzi ngabakhala ngakho asibingelele baba sikwamukela ohlelweni bese ke usibeke isithombeni ukuthi njengoba silapha namhlanje ithini into. Inkinga yethu ine management la ngaphakathi. Indlela esitreata ngayo sitreatisa okwelwane. Mokuthi uyabona nje umsebenzi uvalelwe amashawa usebenza ujulu kube manzi itila uphume unjalo amashawa wawakhiya. Uphuma ujulu kunjalo uhambe uyogibela itekisi unuku njalo. Ama-tap la ngaphakathi kumasinki emashaweni lawa akhipha amanzi ashisayo wawakhipha usebenza amanzi abandayo kuphela. Okunye thina sikhala ngakho ikhona lokho ukuvalelwa la ngaphakathi. Uma umsebenzi fanele uqalela ukuthi uphuma ngasikhatsini uyochama ukhuluma nobani akufanele uye kwi-department ethile. Yizo zonke izinto eziyinkinga lezi ngoba nje basivalelwa nje uma ngempela ngathi ikhampani iyasha. Ngeke ukuthi umnyango omncane omngaka singaphuma sisonke siyimboni ngenxa ukuthi sivalelekile. Mhlawumbe ngicela ukuthi sidlulele kunanga ubhuti siza ukuthi yena njengoba mbukele ngeke ngasho ukuthi abasebenzi bala bakhala ngongaphatheki kahle. Ukhona ke omunye ubhuti okhala ngokuthi uke wathola ukushawa uyena ke umphathi wakhe. Mhlawumbe ke sizwe kabanzi kuyena ezichazela ngokwenzeka. Ngike nganenkinga la emsebenzini last year ngithi ngizimele wafika umunye wamaboss ami wazongishaya ngempama ekhanda. Ngathi mangithi ngiyolibeka lolu daba ngaphambili ku-management yami wathi umqashi wethu lo mkhulu wathi asiyeke nje lento asiyehliseni singayikhulumi yaphela kanjalo. Wangibuza lo ongishayela ukuthi ngifuna ukuvula icala ngisho ngathi mina ngifuna ukuvula icala. Kwathi makufanele ke sekufanele kuhambe kuvula icala wahamba ayongivimba kwi-HR ngangihamba nenduna yami ke sibheke khona kwi-HR
nawufakazi bokuthi ngashawa babekhona because wangishaya bebuka bonke abantu esasina beduzana. Kukwenza uzizwe kanjani konke lokho kwenzakalayo nanokuthi yini oyifisayo? Engofisayo mina ukuthi kulungiswe imanagement yala eBravo la sisebenzela khona because management yethu ayisiphethe neze kahle because mina uma ngilokhu ngembona lo baba wangishaya ekhanda ungiphatha kabi kwaze kwathiwa kangasondelani nala ngisebenzela khona. Manje ngiyacela ukuthi management yanalo abakhulu mhlawumbe abazi kangcono bezama ukuthi bekwazi ukuthi beclearish indaba yalapha emsamo la siphethe khona because akukho mnandi ukuthi ngilokhu ngibona nomuntu oyangishaya kodwa abafowethu abanye abathi mabelwile bayaxoshwa lo wangishaya nohlaleleni. Imizamo yokuthola abaphathi bayo lemboni ukuba bayiphendulele yephunzile kepha-ke inyunyana yabo ibe isiphawula kanje ngalolu daba. We've done a few emails to them and but certain things like tourists, they've also come back to us with regards to it, but it seems that the people are still a bit unhappy about the final conclusion on all these issues. That's very unfortunate. We are in the trade of submitting a dispute to the Furniture Bargaining Council if things can't be resolved. So hopefully there will be no other issues, but we are here, we stand our ground with regards to it, so that we can just wait on the company to especially the HR executive to come down and to address it, and we are very hopeful it will be addressed properly. Endabeni 1KZNTV kubika uNtombi khona Mvubu ngiseThekwini. Indida umlilo obusha ubuhanguhangu ushisa izindlu ezintathu zomndeni owodwa wakwaQhwabe endaweni esesibhama eMthunzini kuWard 19 ngaphansi komasipala uMlalazi basala bengenalutho. Ilungu lomndeni uBheki Qhwabe ekhuluma neze kulesindaba le1KZNTV uthi ngisho isitifiketi zezingane ezishile okubhlungu kakhulu ukuthi ngisho nalokho abebekuphiwe ngabantu nakho kuphinde kwasha njengoba lo mlilo ubolokusha izinsuku ngokwehlukana futhi bengazelele. Umndeni wakwaQhwabe kosibhama eMthunzini uthi ke namanje awuyazi imbangelo ukuthi ke kushe izindlu ezintathu zakulomuzi njengoba kube silokhu zisha amacosicozi ngokwahlukana izinsuku ezahlukene. Indida ke ngalomlilo ukuthi ubuvele uqubuke ube ngamalanga endaweni ke ongalindele ukuthi ngiwaqubuka khona njengoba ke uqubuka okokuqala babezitshela ukuthi ke mhlambe ugesi bofuka nje kwangekho umuntu ke kuvaliwe nje kwaqubuka umlilo ngafika namsekusho sengifundwa izingane zala kwamalume ngenzansi ukuthi kuyasha ekhaya so bazama ukubhuka lo mlilo kwasha ke waze kwaphela nezinto ezaziphakathi ama-ID engane certificate ama-uniforms nokudla uphakathi kwasha konke kwathi emva kwalokho ngalo suku lolo kwase kuzosha igaraji la emva kwamlendle enkulu ngaba 8 ngayisunday mawubuka nalomlilo futhi la uqala khona awuqali kugesi akukho into esukishiyiwe ukuthi ngabe yona ikhoze yomlilo uyabo kuvele kushe akuthe Saturday ngoba from Monday Wednesday umlilo ke wasicwela emva basekushe indlu yena yonke izingane ezilala lapha ke kulendlu karound zonke belala kulendlu karound kuthe ngesabathe emini kwasekusha yona ke futhi yasha nje ngapha iceni nohlangothini nezimpahla ezaziphakathi lo mlilo njengoba ke ubuqubuka izithuko ezahlukene ngisho lokhu nje ebebekunikelelwe umakhelwane kuphinde kwasha basala bengenalutho njengamanje balala ke etendeni nalo ke abalinikelelwe abantu mhlambe besinikelele ngeimpahla mhlambe nikele ngokudla ngesho mase kusha kuphinde kushe konke lezo mpahla lezo nalokho kudla lokho so initially nje sinayo so baphumileke manje kulendlu kaRanda besebelala kuyona ngoba basaba ubuyela kuyona balala etendeni njengamanje leli tende lincane khona salinikezelwa komunye umfowethu uDr Ncumalo wasinikeza litende ilona ke njengamanje abakhosele kulona ke abantwana. Lo mndeni ufisa noma ngabe ubaniko ngaba nosizo abalekelele ukuze bakwazi ukuthola uphahla babongena labo ke abeseke baqhamuka ngaphambilini baba nosizo kubona sizwela bebe nomusa bezama ukusilekelela mhlambe ngezinto zokwakha uyabo ukuze lo muzi wakheke ngoba uyabona nje into ebhlungu ufike wakhe uzame ukuthi ikhaya libukeke kahle for isikhathi eside bese umuzi uphela phambi kwakho nje ngomzuzu nangosuku oli1 so mhlambe akulula njengamanje ngokwamamandla ukuthi ngabuye ngiqale phansi manje lezi ngane ngifaka kwi-shelter mhlambe mangakhona omsamaria abalungileyo ukusilekela mhlambe not ngemali just i-building material mhlambe ngiyacabanga noma ke mangathiwa kuyasizakala singabathola nabanganikele bekwazi ukuthi kuvuswa ama-structures alimeleyo. Let's gaze indaba zo 1KZNTV.
Mina nginguSamkeliswe Nqulunga, ngibika ngisemthunzini. Mbukela ke siye khefini siyabuya nezindaba ze1KZNTV. Siphinde sikwamukele mbukeli 1KZNTV akazibheke lezo indaba ezihamba phambili osokwini lanamuhla. Usuphila ngokuquba komakhelwane waseDukuduku. Uyazwela umkhizo ejazini kwekahulumeni bakhala ngomqasho bakhiyela njengeziboshwa. Igcini phele namuhla inkonfa yokukhetha ubuholi beANC kwisifundazwe sase-Eastern Cape kulandela ukubambezeleka ngenxa yezingqinamba bezikhona ngempela sonto. Kule nkonfa uOscar Mabuyane ubengusihlalo ubuyela ihlandla lesibili ehlula uBabalo Madikizela. Comrade Lubabalo Oscar Mabuyane obtained 812 votes. Comrade Babalo Madikizela obtained 662 votes. Let me then officially declare Comrade Lubabalo Oscar Mabuyane as the chairperson of the province. Kuphelile ukuqagula mayelana nobuholo obusha beANC esifundazweni Eastern Cape emva kokuthi bengusihlalo uOscar Mabuyane ekhuzibuya kulesi sikhundla. Yize le nkonfa iqale ngezihibe kwaze kwayiwa nasenkantolo ngomgqibelo kuvinjelwa ukuthi amanye amagatsha angabi ingxenye yenkonfa ngenxa yezinye zezinto ebeyikade engalungisiwe. Kodwa isicelo salabo bebefake ukumisa kwalawo magatsha ikakhulukazi ase-Dr. W.B. Khubusana sachithwa enkantolo enkulu ebusuku khona e-Eastern Cape. It's been challenging. We've gone through some litmus test, and I think it's part of what ANC is. ANC is not as simple as you see. It's a very complex organization. You simply need patience, tolerance, and you'll then appreciate it if you are like that. It really doesn't need leaders who are really always prepared to throw tantrums. You must really be calm in the ANC and understand almost each and every member of the ANC. We're here to make sure that ANC is moving forward. Ekhuluma nabezindaba emva kokuqokwa ehlandleni lakhe lesibili uMabuyana uthi bazoqhubeka nokukhulisa inhlangano, ubumbano kanye nokuphucula izimpilo zabantu. Where we are now because of members, and one thing that we are observing is what we've been saying, and which was also correctly captured in the political report as well as in the organizational report, that we are so far so good, slowly but surely doing some good job for the ANC in the province. Ululama Ngcoka Itobi ukhethwe waba unobhala, uZolile Williams waba ngumgcini mafa, kanti isifundazwe Eastern Cape bengisesithathu ukukhetha njengoba sekulindeleke eSaKwaZulu-Natal ukuthi naso sikhethe ubuholi baso ngenyanga kaJuly kowona lo nyaka. Kutebogo Sibisi eThekwini. Owesifazane ngokudabuka ezweni Israel uNesia Laniato neminyaka engama-68 uthi usemqoka kuyena ukufunda ngamasiko nemikhuba yabantu base-Afrika nokusebenzisa imithi yesintu ukwelapha. Ukusho lokhu ngenkathi ehambele indawo yaseMpangeni ukuzoncela ulwazi ngokwelapha. Ekhuluma nethimba lesindaba uLaniato uthi ubone kungcono ukuzoncela ulwazi bese eya nalo ezweni lakhe. Ubese ekhuthaza abantu ukuthi bangayeki ukusebenzisa amakhambi esintu. Owesifazane wasezweni Israel umangaza abaningi etheleka kuleli laseNingizimu Afrika ezofuna ukuncela ulwazi kwezokwelapha njengoba eveze ukuthi ungumuntu naye osebenzisa amakhambi esintu ezweni lakhe. Lona wesifazane oneminyaka engama-68 uveze ukuthi ufisa ukufunda lukhulu ngamasiko nemikhuba yesizwe sabantu bakuleli. Kanti ubese ehambela udokotela uThulani Trisekeni Kwanyana ongumelaphi wendabuko wakuleli. I had the possibility to come to South Africa, and I told to me, maybe I want to see the origin and the source of this gift.
that Zulu people gave us. And so I find a fantastic guide, Tom Spananda, that I told him I want to see the nature, the beautiful nature of South Africa, but for me it's very important to find people and to meet Sangoma or healers, so I can see and also experience. Unkonyana uveze ukuthi lokhu kuyamthusa futhi kukhomba khona ukuthi imisebenzi yabo abayenzayo ithakaselwa abantu abaningi nabasuka kwamanye amazwe. eAfrica, eSouth Africa bayafika abantu abasuka koZimbabwe, abasuka koKenya, koSwaziland, vele sengijwayele eCape Town. Kodwa overseas mina ngivama ukuzama abantu bala ngakithi bethola umsebenzi ngaphesheya. Kodwa the first time kumina ukuthi kusuka umuntu esuka ethi uzofuna usizo kumina ekubeni naye esebenza ekubeni edumile ngakubo. Ngoba umdala kade isebenza lo msebenzi una 68 years manje. Une family yakhe. Lezi bam respect ngasekhaya kubo ngoba is not easy ukuthi avela afike usenhlanganweni yabayilaphi yena inenhlangano yabo ifuna ukungibona engicabanga ukuthi ishuthi ukuhambela kwamphesheya inhlangano yabanye abasiza abantu njengamphesheya ibona futhi abangidinga ukungibona ngoba ekhuluma nje manje ebatsheni ukuthi ula eSouth Africa uphatheke kahle nalokho kungijabulisile ukuthi ukugcoba kwami futhi phesheya ukukhuluma ngezimpi phesheya uthi izimpi iningi amawo bayathemba phesheya ukuthi mangahle ngifike ngigcobe khona umehluko abangawubona engicabanga ukuthi ke kukho konke lokho akusiyo into mina engithi ngiyayicabanga ukuthi ngingayenza ngoba mina ngumuntu kahle kahle so nami okungehlele shuthi bekudaliwe kuyisibusiso kusuka kuNkulunkulu ukuhlonipha. Lona wesifazane ubesehlonishwa ngeziqu zobudokotela isikole sesihlonipha abaningi kuleli iGood Shepherd of Religion, Culture and Training. Sefikile udadewethu lo kuhle uma ahlonishwe naye ngeziqu zobudokotela ezifanayo nezakhe uProfessor u3 second. Ningakho ke silapho basemukele isambili sethu siphinde sikhombise ukuthokoza kwethu ngobukhona baso ngokuba sisembathise kanjena siphindele emva. Kuphonselwa belaphi bendabuko inselelo yokuthi bashintshe indlela abasebenza ngayo njengoba izinto sesiguqukile umhlaba wonke sekusetshenzwa ngwezobuchwepheshe ikakhulukazi. Lokhu ngokunye okuphume phambili ngesikhathi kubungazwa usuku lwabaphansi olubizwa iAncestors Day obelibanjelwe eGoli. Inhlangano yabelaphi bendabuko ifuna ukuthi lolu suku lihlonishwe izwe lonke ngoba luqhakambisa okuningi nokubaluleka ngokulapha kokwesintu. Besikhona la emcimbini wokubungaza abaphansi obizwa ngeAncestors Day obubonjelwe khona la eCraigle Boutique Hotel eGoli okuyilapho ke kusuke kubungazwa abantu ke abaphansi. Lo mcimbi okwesibili ke wenzeka kulonyaka kanti ke ubanjelwa ke njalo mhla zisishiyagalombili kuMeyi. Abelaphi bendabuko kanye ke nabo bonke ke abantu abazisa ke izinto zamasiko banxusa ke uhulumeni waseNingizimu Afrika ukuthi ke uhlonze lolu suku njengeholiday ke elibungazwa umhlaba wonke kuthiwe ke njalo ngalolu suku eNingizimu Afrika iyazi ukuthi ke usuku ke lokubungaza okanye lokukhumbula abantu abaphansi. Sikhulumileke nabo ke abantu ke abahlukene abebekhona kulomcimbi kusukela ke kubaxhasi okuCastle Mixed Stout kuya ke kubahambeli balomcimbi abelaphi bendabuko kanye ke nabanye ke abantu abahlukile sabezwa ke bebeka imbono yabo ehlukene kanti ke babeke kanje kufanele sibambe isikhathi sethu ngezandla zethu ukuze sikwazi ukucelebrate nokukhumbula izinto ezibaluleke ngakuthina njengabantu abamnyama and ngaleyo ndlela ngibona ngazathi leli langa ngempela ngelethu ngoba ukukhumbula ama ancestors kimi kuzosho ukuthi umuntu omnyama
ngasekuqaleni nawo senethuba lokuyolungisa amathuna abo omkhulu umuzi siyo bayazithutha nabo siyakhulumisana njengamakhaya siqhale kuphi in society kuphi singobani ke nathi ngiyabona ntanti nina abesithe abantu ukufunda kancane siqaleni ke sithi bhalabhala ke imbali yethu ibe nje available ukuze abantwana abancane nabakwazi ilanga leli singalisebenzisa hayi kuphela abantu bangakhuluma ngento zama ancestors umuntu uqala nje ukukhumbula utshwala namadlozi cha asikho lapho wena nawo lidlozi la kusasa. I sometimes ask people when I went on this journey and they said, yeah, but the book says we don't do this, what? And I'll turn around and I say, when you say to me my ancestors are evil, if you are a descendant of Abraham, what is Abraham to you? Is he not an ancestor to you? Masiyeke lapho. Lo suku lolubaluleke kakhulu besifuna ukukhumbuza abantu abase-Afrika ukuthi bazikhumbule ukuthi babo bani samakhosi as Africans, and that is what besifuna inspire everyone to really stand up and remember ukuthi babo bani, and a day like this is significant because ibiza everybody to come and celebrate and remember laba abaze emva kwethu. Singabalaphi bendabuko kubalekile ukuthi thina sihambe sozivuma phambi ukuthi sifune izizwe noma amazwe noma uhulumeni ukuthi asivume ngoba singalendlela nathi simabatha sihlukaniswa yimpande sihlukanisa indlela ezihlukile zobungoma noma zokunyanga empeleni abantu bomoya uthi umoya simoya munye mesingahamba saba moya munye sizosondeza zonke inhlanga zezizwe ziyosondela kulo moya munye omuhle ophilisayo olaphayo onyanga. Uzwileke ukuthi ke okuphume phambili ukuthi kumele kushintshwe indlela yokwenza abelaphi bendabuko kumele bashintshe indlela yabo yokwenza kanye ke nohulumeni nawo ngokunjalo uphonselwe inselelo ukuthi ke ushintshe indlela obuka ngayo abelaphi bendabuko kanye namadlozi. Abeyemibhede wezindaba ze1KZNTV ngibika ngise Boutique Hotel eGoli. Mbukela ke siya khefini siyabuya neindaba. Mbukela siphinde sikwamukele indabeni ze1KZNTV ake sibheke lezo indaba ezihamba phambili osokwini lanamuhla. Usuphila ngokuquba komakhelwane waseDukuduku. Uyazwela umkhizo ejazini kwekahulumeni bakhala ngomqasho bakhiyela njengeziboshwa. Mbukela sibheke engosini yezomnotho. Irandi lu 16 rand 8 cent maqhathaniswa nedola laseMelika libu 19 rand 77 cent maqhathaniswa nopondo waseBritane libu 16 rand 92 cent maqhathaniswa neeuro kanti igolide lona libiza 1869 US dollars 44 cent ounce kuthi olungahluziwe ube 112 US dollars 39 cent umphongolo. Mbukela sibheke engosini yezemidlalo. Konke sekulele ezandleni ze-Richards Bay FC ngokudla isicoco se-Glad Africa Championship nokuzoyenza inyuselwe esigabeni se-DStv Premiership. Lokhu kuza ngemuva kuba ama-Tuks eshaya udaka edlala ngokulingana ne-Cape Town Spurs kuba amagoli amabili ngapha nangapha. Kanti i-Natal Rich Boys ikwazile ukuqoqa amaphuzu agcwele ekuhambeni ipaxabula kabuhlungu i-TS Sporting ngamagoli amabili kwelilodwa nokuyenza yaqhubeka nokuhlala esicongweni ngamaphuzu angama-53 kulandela ama-Tuks ngangu-51. Konke kuzocaca ngesonto njengoba kuzobe kusongwa imidlalo ye-Glad Africa Championship. Mbukela sibheke isimo sezulu esingalindeleka. Mbukela ziyagoqa bese kuphathele zona siyithimba lesindaba le1KZNTV izindaba zipheli kuphela isikhathi nisale kahle.